Kanti ezingenile osukwini kubikwa ukuthi uKhuzani, Dlamlezo, Mfompongose kanye nozakwabo asebenza nabo kubalwa khona lapha-ke nomculi wegospel owaziwa ngelikaJumbo banikele lapha endaweni yesigameko lapho khona kunensizwa khona yakwaGumede uSiyabonga esigodini sasevezubala edukuduku eMtuba lapho khona kunensizwa khona iyehlelwa isigameko sokugencwa iphinde ishiselwe umuzi wawo umakhelwane ngesikhathi kubangwa indaba yengoma ehlukanise unyaka. Le nsizwa yakhala ngokuthi yazonela kumakhelwane wayo ngokuncoma ingoma kaKhuzani iphinde imbize ngengqwele emva kokuba ehlukanise unyaka, yabe isimhlahlela ngogengce imgenca yabe isishisa nendlu yayo. Kanti uKhuzani namhlanje bese ephilela lapho nasebenzisana nabo kanye noJumbo ukuyobheka isimo nomonakalo wabe sephosa itshe esivivaneni ekuthenini ikwazi ukuthi ibe nendlentsha. Kanti-ke uKhuzani ubese ebophezela ukuthi uzokhipha u20,000 anikele ngawo, kanjalo noJumbo wathi emele ozakwabo begospel uzonikela ngo10,000. And isiboneleke nesizwe sama-Blue Nation esikhuleni zokuxhumana ziphosa esivivaneni imali elinganiselwa ku30,000, kanti nabanye bebesathembisa futhi ukuthi baphinde baphose esivivaneni. Mbukule silethe Wehle TV nansi vele sikucopheleleni esikhuleni zokuxhumana. Ungakhohlwa ukusubscribe ku YouTube channel sikwazi ukuthi siqhubeke siwethulela zonke ezingenayo. Ungeke phela uqoqe inkuni ungezokubaza futhi singasho ukuthi uzokwakhela singakusho lokho noma engakakusho kodwa sibona thina ukuthi njengoba vele kutholelwa nje vele egcineni kwakho kuzoba khona umbazi ukuthi nini-ke kasazi, kodwa mfowethu nathi sizokushiya uzobona nawe ukuthi njengendoda ufatalisa kanjani ukuthi kuphume lokho okungaphumi. Angazi-ke noma inani singalisho yini. Hayi kumele kushiye. Lisho kuba Lisho. Shaka u10 amandla akhe kahle. Amandla akho la. Ayekho umuntu ongesiteshi manje. Mina-ke ngizoshiya lensizwa ngizoshiya u20,000. Waza Jesu. Umtsholo lo. Hayi ngoba ke sithanda ukunikela bazalwane. Nami ngiyacela ukuthi ngokokumela abafowethu begospel mina ke ngizwana nensizwa le winayo. Nasemdletsheni akayaka bethi bamncane nami mina owinayo ngale kwagospel. Ngokusizwa yini nabazalwane umphakathi mawukhala sibe khona njengokhulu. Nami mfowethu ngizokunikeza u10,000. Yeah, welingi futhi ke umfowethu sininga kumniningwane.